Qanazi. Siyaphila. Siyaphila baba unjani? Eish. Yazi mangikubuka vele kuphela. Ayimthola. Chaba kanti bami. Uyaphila. Uhlekani ngempela. Uyaphila. Uhlekani sibadala silalele. Sesiyolalela wena uhleka. Hayi kahleni ike yami ike yami yodwa. Ngifuna ukukhuluma manje. Vele ngifela ukuhleka uyabona. Hleka uqede. Usicela ubuza Zikode. Useyinkatha. Hayi mina nguzikode nje. Yebo siyakwazi uZikode. Sigcine sikubona uyinkatha, sakubona uRebecca ingane kaRebecca ucula. Sabo uyini? Hayi mina nguzikode ngizilutho. Hayi uyinkatha lo. Uhlule yini ekhipha yini ekuhlulile enkatheni manje? Hayi angihlulanga lutho enkatheni. Mina nguzikode nje angihlula ayikho into engihlulile. Ngiwuzikode nje. Yini yakukhipha emkhontweni wesizwe? Okay, ngabe iyona nto ngibuze yona ke leyo from the start. Yazi mina ngakhishwa yini emkhontweni bafowethu ngitshele nje iqiniso ke namhlanje. Dala ngiwenza ama video mhlawumbe awafiki kunina. Uyabona bafowethu asilikhulumeni iqiniso. Ngiyabonga ngiyayibonga le platform. Ngicela ungangikhiphi ngisakhuluma. Dr. Khehlelezi. Angimkhiphi umuntu uma ungathuka inhlamba ngizokukhipha, uma ungayithukanga ngeke. Ngeke ngithuke inhlamba. Uyabona mina mfowethu into eyangikhipha ku-MK. First of all kune event esasiyihlela nawe Khehlelezi eyayilanda i-membership iletha kwi-MK. It was last year May, yayizoba ngoMay and i-poster yakhona sayenza kwakuwu-February, early February. No one was giving us an attention emkhontweni wonke, kodwa abekho abantu, abekho, abukho ubuholi esasingakokodi kubona, sibacela sibatshela ukuthi ke na siletha i-membership ewu-3000 enhlanganweni, sicela ukuthi ke nanisixhase lapho enizosixhasa khona. First of all kudingeka i-venue, second kudingeka ukuthi ke na i-catering, ukuthi abantu bazodlani, zonke lezo zinto lezo. First of all abantu badinga iy'kibha, labantu babe-3000 kumele ukuthi sibanikeze iy'kibha eziwu-3000 labantu ongaphezulu kwazo. I was the one owayela eGauteng owayemobilizer leyo event leyo and owaye-organizer leyo event leyo nise KZN. Dr Khehlelezi wawungifonela njalo ukuthi Zikode kushodaphi, Zikode kushodaphi, silungise. You understand? Ngutshela kuningi, even i-transport Khehlelezi ekwakumele ukuthi ke na iqoqa abantu from eSedibeng, Ekurhuleni, eTshwane, Johannesburg, konke leyo nto leyo yayiphuma ezandleni zethu ukuthi abantu bazodla. Even wena Dr Khehlelezi, wena owawungqongqoza kosomabhizinisi ubacela, ubuye ungitshela ukuthi Zikode ngifike ngahlanganisa kanje. Wena bafethu lapho nihlanganisana eGoli, nathi siqhamuke nathi esihlanganisile i-leadership ye-province ingasazi nokuthi siyini ngaleso sikhathi, i-leadership ye-national ingasazi nokuthi siyini ngaleso sikhathi. The day ngakusasa kuzoba ne-event yokuzosayina i-membership, Dr Khehlelezi, ngazi ukuthi angazi ukuthi ubaba wamconvince ngaliphi, waconvince ubaba ukuthi akenze ivideo. Ngangiqala ukubona uZuma mina enza ivideo ebamba ifoni kanje eseswazini ethi kusasa ngizobe ngiseJabavo, uDr Khehlelezi ungibizile kune membership esizoyamukela lapha eJabavo. You understand? That was my first time. You are the only one owakwazi ukuconvince ubaba. And then ngaze ngakubuza ngathi Dokotela Khehlelezi umconvince kanjani ubaba? Wathi kena ubaba bekhala ngenetwork, ngamcela ngathi baba ngiyacela, ngicela kwenza ivideo. Wayenza ivideo. Yabona bathi maba yabona ubuholi be-province nobuholi be-national bathi bengabona bengabona leyo video aqala ama-calls angena kuthina. We've been 3 months si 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 organizer si organizer i-event yesiyabalanda, you understand? Akekho noyedwa wayebamba ama-calls ethu, you understand? Kase kufonwa wawungazi wawungazi. Remember, Dr Khehlelezi, wawuhambile uyo uyokokoda kulokunzana ku Mary Pad eMpumalanga, wakunikeza uMary Pad inkomo embili. Sasihlaba lezo sasihlaba zona lezo nkomo le.